Kodwa bathi beke bawabheka ama-tattoo ami bathi ayi ngeke lama-tattoo lawa awakhombi inombolo ashiye satanism. Ya ngumuntu isikhathi esiningi ngiyabhelivela kona cause ya kuyinto eyi-secret kumina ya khona into ezenzakalayo kumina. So wena ukholela kwini kwi-satanism? Yeah. Since from ngimncane even ukhulu naye weke ngise kumthandazi behluleka abathandazi yonke lento le. Ngibuyela bese ngilele ebusuku. Mina ngifana ukuthi ngisuke ngekho embedeni. So kuyisalele nje isidumbu sodwa. So ngisemkhathini ngawuthothi mhlambe sometimes uthiwa ngitshela uthiwa angigcwalise mhlambe isigubhu esingaka esinegazi. Awasaba amakhamera? Ngasaba. Yazi abantu abaningi mina engibavimbayo ngithi ngifuna ukubashutha wena ongumisayo uthi ufuna ukugonyuluka something awuqala uzisho igama ukuthi kuphi edladleni bese uqeda uyasho ukuthi yini le ufuna ofisa ukuyikhuluma. Okay. Igama lami Ngolindo Kuhle ngwakaNgcobo Sibongo ngisuka phansi lezi ngolweni. Yeah. Endaweni yakwaNyosi isigodi. Yeah. Nginenkinga la mina since from ngasuka ekhaya. Nginenkinga ukuthi vele ngifuna ukuthi ngithole umsebenzi yabo. Kodwa from the start ngaqala ke ngumuntu ongalahlekelwa abazali yabo. Ngilahlekelwa abazali uma wami washona 2003 mina ngo-2002. So then bahamba isikhathi kwathi last year kashona ubaba. Ugogo washona 2020, umkhulu washona 2023. Yeah. Then izinto zaqala zabathafu ngoba ngase ngibheke ukhulu kahle uMadlala. Wathi mase kahambile ukhulu emhlabeni ngabona ukuthi engathi ngizomile ngizibheke mina manje. Yeah. So then la kwaba isilonda esibhlungu leso ngifuna uqamba amanga shame. Then bahamba impilo ngafika la eThekwini. Ngifika la eThekwini ngaqala ngahlala estradini. Ngihlala kwami estradini bengitshela ke abafowethu bengihleli nabo la estradini ukuthi cha no mfowethu ungawaqala ama drugs. Ungalingi uyiqale le nto leyo. Hayi nami futhi ngalalela nangempela. Then hamba isikhathi emva kwenesikhashana nje ngathola nje car wash. Omunye umjida la eLokhuzeni ngasemtateni. Ngasebenza khona ngilala kwelinye ipholo ngaphakathi car wash ngikata nasebusuku. Then ngasebenza qhamuka abafowethu bese kade ngabagcina ke vele sengihlalela isikhathi eside nje kade sagcinana nabo. Bathi khona la bahlala khona emjondolo lethu ise-Reservoir Hills. Mesifika ke khona e-Reservoir Hills bathi ayinayo indawo yokuhlala oyeke ukuhlala leya kuleya ndawo leyana. Awuphante ngala ubothi amatohutha ngahlangana kanjani. By the way okay ngizame ngithole lo car wash futhi again ngiholele 90 rand kuzomela ngikhokhe irent ngiyabona ngikwazi ukukhava imali yerent ngala. Ngiyastrugglisha nje impilo akuhlangani kahle ngane stress ukuthi why labantu bengiphunyuka labantu athi bengisiza empilweni bengiphunyuka fast kanje kwenzakalana ngazi. Then by the way kunento eyinhlupha ke vele before ngawungumuntu oyithandela ama-tattoo nje ubona nje ngidwebile la ngidwebile o666 by the way angikhona ngisho ukulala ebusuku yabo. Kuyimanje kunentombazana engithandana nayo. Imani ibhizi ngitshena ukuthi hayi ayizizwa kahle mina nami kwenzakalani noma senza ucansi angiqedi mina. Yeah. Angazi nami ukuthi kwenzakalani yabo. Kuyimanje nje futhi ngiphindelele estradini kuyimanje ngilala estradini. And futhi akukho mnandi ku-rough. Sengimane ngibhizi ngilala khona la eBhishi. Angazi nami ukuthi kuzokube kanjani sekuningi sengikuzamile abantu bangisa ngala ngidlala even naney'tabane manje. Itabane umuntu angithatha athi uzonginika imali athi angihamba ngiyolala naye. Kodwa ngimtshele mina ukuthi ngeke uzokwazi ukuthi ukhwele mina.
umina engase ngikhwele wena okungcono ngabo uthatha omunye azofike angiphuzise ngibe drunk emva kalokho makalala nami ngivuka ekseni angasanginika lotho angixoshisa kwenje ekseni lokho kuyangihlukumeza kakhulu ukuthi sekukuningi sekwenzekile khona ngila eThekwini. La eThekwini. Yabo manje I think ngina 3 years ngila eThekwini. Ekhaya futhi ngisengimvela kancane nakoma bami abancane ubona. Ngiyazama ukuthi ngizame nje ukuthi nami impilo yami ngizama ukuthi ngithi ukuyikhuphula kodwa still engathi ngiyaphansi angisazi ukuthi nami ngenze kanjani manje. Sengifisa angani manje ngathi ngavele ngifa okungcono. Yeah. Angazi nami ukuthi ngathini kuyalina leya kuhlangana lutho even noma ngithi ngihlanganisa imali encane ngemntini obonayo nayo vele afika ngitshethe kunzima. Ngiyazama ngithole lezo izinto lezo izinye ezazozila kubhaka izinto lezokugeza ukuthi uzigeza umzimba ukuthi igazi libe clean. Yeah. Kodwa futhi nakhona ngibona ngathi kuba izinto ezikanjani imithi noma insipho ilokhuzani iwasho. Iwasho. Yeah. Nakhona ngathi kuba wese angazi ukuthi kwenzakalani. Bakhona kona abanokuthi bangithanda kodwa isikhathi esiningi iwasho lezo uyithathaphi? Kunomunye ubaba lathiwa moya la ngako Russell. Yeah. La ngase Universal. Uyithatha? Nginobhizi ngiyakhona ngiyoyicela iwasho mangitshethisa imali engaka ngiphanta ngamathina kuyimanje kule ngubo lezi engiyigqokayo ungibona amathina. Ngihlanganisa amathina akuhlangani lutho ukuthi bakhona umuntu ongasangizami at least nginalo italento ngiyawenza umusic nginswempu kodwa futhi nakhona sengingachatheleka kakhulu. Angisazi manje ukuthi singathathani ngihlanganise nani kodwa ngisaqokelele kubeni ukuthi mengiclean phakathi kwabantu ayikho inkinga bo. Mhlambe sengaba khona umuntu osangasangibone angithande angiqoqe ngibe lento le engiyifunayo ngoba kahle impilo irough impilo la estradini ayikho right. Ekhaya khona ba manje engolweni? Umuntu okhona uma wami umncane uMagcini uyena okhona uhleli nezingane zakhe nengane kaBafo encane. NoBafo naye wahamba nje waduka nezwe asimazi ukuthi wayapi wahamba kulezi zinto zakhe zokuthi ukuthwala. Akaphindanga abuya angazi ukuthi ukuphi kwimanje because umuntu ogcina wambona futhi kwakuyimina wahambela phansi kwami sasiphuma emsebenzini ezohamba ngisase kuyiFriday ezothatha ibhasi leGoli. So mawuthi uhambise ukuthwala kanjani? Wethi sekhathele nempilo ukuthi ibhizi edlala amandiya wathi ebenengane akasakwazi nokuyinakekela ngcona vele ayothatha isithwalo. So manje kunzima bhuti angifuni uqambela manga. So labantu laba othi bayakuthatha beyolala nawe abafana laba bakutholaphi bakuthatha kanjani bak-approach kanjani angichazela ngifuna ukunderstand ukuthi umuntu ukubonaphi ngoba kade ngikubona mina la ukubona uyihambela kwenzeka kanjani lapho? It's like njengoba nawe uthi ungibona kanje thothi ngihamba ngiziqoqela amathina ngibheka nakobhina yabo umuntu angibona bele mhlawumbe angishayela ihuthi angisondele ngasewindini angibuza athi ufunani uright kanje la estradini ngithi mina ngizama ukuhlanganisa bhuti wami athi ngingakuzama ngemali encane yabo awungenele emotweni mhlambe athi uyaphuza ngithi ngiyaphuza because vele ke nami ngine stress yabo kanjalo umuntu uthi mhlambe agcine sefaka le nto le ngingayibonanga eglassini ngithole nami sengidakwe ngele ndlela engayazi ngizithole nami sengivuka sengiyinqune embedeni womuntu ekseni sometimes kodwa ngiyenza ngoba nakho ngithi ngifuna imali ngifuna ukwenza something ngifuna nje ukuthi ngikwazi ukulungisa izinto zami kodwa egcineni umuntu mhlawumbe athi uzongishayela ucash send angibhalele inamba phansi mase ngifika kwibank ngithi hayi akuphumi imali kuphuma lutho
phinde futhi iqale phansi-ke buye inkinga ngicabange kakhulu kodwa ukucabangeni kwami angikaze ngicabanga ukuthi ngidle i-drug ngoba ngiyabona abafowethu la ngaphandle ngiyazibona izinto ezenzakalayo baningi futhi nabanye ngithi kuyavuka ekuseni omunye usekashonile ngileli naye yabo uthothi akabhemanga usekawubuse ekuseni useshonile nami ngiyathuka ukuthi awu kanjani sengakhetha even nanokuhamba ngedwa yabo manje kunzima angazi nami ukuthi ngingabheka ngiphumela ishona nanelanga la namhlanje angazi ukuthi ngizolala kanjani angazi kuzoba njani nasebusuku mase ngilela angazi uzokwenzeka kanjani kuyimanje intombi yami izitshela ukuthi ngi-right ngoba ngiyafika ngiclean iyayitshela ngi-right kuyimanje ngizohambisela ikhona impahla ezincane la ngiyithengele zona ngo-100 ukuthi hayi naphi engaboni engazuthi mhlawumbe sengiyiphara or whatever uhlala phi yena uhlala khona la eReservoir Hills oh so yena uhlala kuba akazi ukuthi wena ubuzohlala emgwaqweni uhlala emjondolo uhlala nosisi wakhe because ngoba mina bengirenta wasengiphelela umsebenzi we-security then wasemuvela ngala kusisi wakhe wasehlala la kusisi wakhe then mina ngase ngibuyela ngiza la estradini kodwa ngingamtshela ukuthi ngilala eminyango yena meyintshela mhlawumbe ukuthi ngilala ema-shelter kanje yabo even nemali e-shelter nayo kuyinkinga kakuyihlanganisa nangosuku yabo kuyinkinga ngifuna nje ukuqamba amanga shame bengifisa nje ukuthi lokho esikuqophayo namhlanje engathi kungafinyelela nasebantwini umuntu mhlawumbe ongakwazi ukuthi angisize noma angichathulise kancane kancane ngiyafisa ushintsho ukuthi ngingaze nami ngithule sengilingeka sengibhema ama-drugs ngoba into engibhema ugwayi wodwa futhi kayiwona sengifisa even ukuyeka angisathandi lento yemithi wa-introduce kanjani kuyona ngoba manje uthi ubhuti wakho wahamba efuna ukuyothwala nawe ngapha uzama izinyanga ukulokhuza yini ofuna ukuyi-achieve ngokusebenzisa imithi wa-introduce kanjani kuyona ngalokho kahle mina ngihlamba igazi lami ukuthi ngingathi noma ngihamba phakathi abantu umuntu mhlawumbe anginyanye avela ahalele nje ukungishaya mhlawumbe whatever yini angayicabanga ukuthi angayenza manje mhlawumbe akhiphe isibhama ngidubula bo just ukuthi ngibe nje protected yabo into ezikanjalo ngizigezela into enjalo ukuthi ngihlamba igazi lami ngibe right ngoba khona la olwandle khona inendawo eyisiphethu laphana ngikha amanzi then ngifake ngiphalaze ngigeze yabo ngenze nje njoba ngisuke ngiyaleliwe ukuthi angenze kanjani yabo yona into engiyenzayo la ukuthi nami ngibe protected ngibe right nje noma ngiqhamuka phakathi kwabantu ngingabe khona le nto lethu isidini mawucabanga umuntu mayengakubuza ukuthi what is that one thing ekuholele ekuthenini impilo yakhe igcinile la mawucabanga ukuthi leyo nto eyodwa kuba yenzekanga mhlawumbe ngaba ukho lemgwaqeni yini leyo eyodwa ucabanga ukuthi yazi this event iyona eyenza ukuthi ngibe la ngikhona manje by the way into eyangicindezela kakhulu ngingathi indlela abazali bami indlela bavele nje kwaba isibhubhubhu ngayo bavele nje bangiphunyuka nje kanjalo then kwaba yona into engicindezela kakhulu nakuqala yabo ngase ngibona ngathi shuthi manje ngabe sekumele ngabe ngiziphantele ngalendlela le sekumele nje ngiqale nje ngizisukumele ngimncane kaso yazangicindezela nje inkinga zaziningi yabo khona impela bakhona omalume bakhona ubani kodwa but umuntu nomuntu unakile izingane zakhe nami ngingeke ngibhizi ngihluphana nabo ngithi ngiyacela nami ngiyabuka kuzomela ngibe indoda kusasa ngithi kuzomela nami ngiyiphantele kumele ngibe indoda ngizazi into ezenzekala ngaphandle ngiyiface ngoba nakusasa mhlawumbe sengingaba indoda yomuzi yabo yona ke into ezibuye bezingcindezela ukuthi abazali bangiphunyuke ngendlela nami bengingalindele ukuthi bangiphunyuka ngayo yona ngizibuza ukuthi kungani uma wangiphunyuka ngisanda kuzalwa kodwa nakho futhi nokhulu naye ngingowosicede isikole naye futhi usekahamba nomkhulu futhi naye futhi ngokunjalo even naye ubaba futhi ngokunjalo naye futhi bengingokumazi kahle bengiqala even ukumazi ngo2020 kwathi kuzulazula kwathi nje 2024 wavele
kuthiwa ukuthi umuntu odlulayo emhlabeni futhi nakhona bengingayi kakhulu ekhaya kababa bengihleli ngingala kamama yona izinto ebezingicindazela ngithi one bengingamazi ubaba kodwa phinda futhi useyangishiya futhi kanjalo azikho izinezinto angishiya la ngiyalezi zona kanje into ezikanjalo so nje bangazi bandla ukuthi ngingathini and noma ngihamba le street nabantu amaphara nasebusuku bangibuza ukuthi hey wena ulala le street uclean kanje abanye even nayizolo khona kade efisa even ukungigwaza efisa ukuthi angikhumule impahla engiyigcokile why ubona indlela engiclean ngakhona uthi ngeke ube clean kanje uyangibuza uyabhema ngiyamtshela angibhemi and futhi kulesonto eliphelile khona nabanye ababefisa even ukungibhemisa ngenkani omunye wesefuna even ukungijova ngomjovo hayibo then ngabaleka sengilala ngala ngasemabhida manje ngilala ngibe ngedwa yabo manje angazi nami uthi ngathini nginokuhlala nje nala ebeach ngicabanga eside isikhathi ngibona gcine sokuhlungisha ingqondo thothi mhlambe ngigcine ngilele ngigcine mhlambe sengivusa yiwona ama security lawo ngibuza ukuthi ulaleleni akulalwe ebeach thothi mhlambe sengicabange kakhulu because waba over and futhi mengithola ichance ukuthi noma ngithola mhlambe lo 40 rand kunalama goloko laba bangaka bay my 10 rand ngiyabathatha sometimes ngiphuze bona futhi ngingawudeshi ngiphuze ngize ngidakwe ngalendlela lengingayazi kosekuseni phinda futhi zibuyeke le inkinga lezi ngoba ngaso isikhathi ngifuna ukudampa izinkinga hayi nakhona ngathi vele ziyanda nakhona la ngazi ukuthi mhlawumbe ngizogcina ngiphelele phangazi kodwa edrug angifisa ukungena kulona umuntu osengase angisize ngiyamcela angazi nje ukuthi angichathulise noma athiwa angangithatha angihlalise kwakhe nami ngizame ukuthi ngithi ukupaquza mhlawumbe ngithole lokho okuncane okuyispanyanana ukuthi ngikwazi nje ukuthi afford into zami ngimise into zami kahle ngilesimeni yabo because akurafu la ngaphandle kodwa ngifuna uqamba amanga iyiphi enye into esekuyenzeka like nalabantu abahlala emgwaqeni like njengoba ukuthi bebefuna ukugwaza izolo akaze kwenzeka ukuthi bagcine bekugwazekile ngempela njengoba ufaka ama-tattoo akaze bayitshela ukuthi mhlambe umuntu wenombolo ngoba ngeke ngizokuthiwa kuneyinombolo la mhlambe bagcine sebefuna ukukulimaza ngenxa yalokho. By the way bakhona bake bangivimba kodwa bathi beke bawabheka ama-tattoo ami bathi ayi ngeke lama-tattoo lawa awakhombi inombolo ashiye satanism. Ya ngumuntu isikhathi esiningi ngiyabhelivela kona cause kuyinto eyisecret kumina khona into ezenzakalayo kumina. Ubhelivela kwini? Ezenzekala kumina. Zikhona kumina ngiphiki noma futhi ngilele zikhona into ezifikayo ezifike zikhulume nami. Ya zingitshela ukuthi kuzoba kuwukuthi kusasa. And futhi zenzeke lezo zinto lezo. By the way kodwa azingisizi. Azingisiza. So wena ukholela kwini kwi-satanism? Yeah. Since from ngimncane even ukhulu naye weka ngise kumthandazi behluleka abathandazi yonke lento le. Yabo nje wabona nama-tattoo lawa nala emhlana akhona. So ngiyabhelivela kona ngoba kwesinye isikhathi ngingane ngithi mengihleli nomuntu kanje ngithole mhlambe thoda kusakhuluma mina. Sekukhuluma yona lento le. Yabo kodwa abanye abantu abakukholwa lokho kodwa mina ngiyazi ukuthi into eyenzakalayo kumina yabo awungichazele ukuthi ngifuna understand ukuthi kwenzakalani uzwani kanjani. Mase ikafika lento le kumina kuze umzimba ubanda yabo ngize nje yonke into ibanda bo emzimbeni even eningube ngigqoke bengazothi zimanzi so ke sengazi vele sekwenzakalani yabo ngaleso sikhathi leso. And futhi ke lapho kumele ukuthi ngibe ngedwa ngaleso sikhathi leso. Yabo nje bengibona ngimnyama kanje uthothi ngizovene ngiqhunqe kakhulu kunakuqala. Ngibe mnyama kakhulu lapho uzomela ngibe ngedwa. Yabo. Kodwa by the way ngiyazama ukuthi ngilwisane na ngoba ngiyabona ukuthi ayisangisebenzi into bayingisebenzele esikoleni ukuthi imali ngiyithole isinoma kanjani ngangikwazi even ukuthi ngihlanganise kanje isihlanu ngisisenze sibu 10 rand. Impela? Yeah. Ngangikwazi ukwenza kodwa bathi lokho manje akusenzeki sengimdala sengingena kwesinye stage manje ukuthi manje le stage engene kusona angisazi ukuthi
sibheke ngakephi siyaphi kanjani because lento meyikafika noma mangingachazela umuntu ngiyazi ukuthi okay mengiyolala always ngizoyithola induku ngizoshayeka vele and futhi njengoba ngikutshena nawe ubhuti wami ngiyazi vele mengiyolala akhona amacala ngiwaqula vele ukuthi kungani uveza ukuthi namhlanje uqula amacala namhlanje uqula amacala nje ngale conversation esinayo by the way yazi ngizowaqula kodwa ngoba ngiyazi vele mase ngiwaqula ngiyazi ukuthi vele ukwenzakalani yeah ngiyazi ukuthi kwenzakalani sure manje so nje hey kuningi kusekhanda lami kuningi okwenzakalayo inini la khona yokwaqulisa amacala kakade kwenzakaleni before ingasikhathi ukhulu uthi mengisesontweni yabo mhlambe ngifike ngikhulume yonke into bese ngibuyela bese ngilele ebusuku mina ngifana ukuthi ngisuke ngingekho embedeni so kuyisalele nje isidumbu sodwa so ngisemkhathini kahle kahle fike khona ke lapho ngiqula amacala ngenze yonke lento lezi eziyinkinga uthothi mhlambe sometimes uthiwa ngitshela uthiwa angigcwalise mhlambe isigubhu esingaka esinegazi yabo thothi ngizomela ngisebenze ngizoze ngibuye mhlambe ngabo 3:30 ekseni thothi ngizohamba ngo9 yabo so nje iyangihlola lempilo angazi nami ukuthi awucabanga ukuthi iyona lento ekwenza ukuthi kugcine usuhlala kanje emgwaqeni nayo mhlawumbe inomthelelo mhlawumbe ongenzeka kodwa by the way mezingitshena ziyasho ukuthi hayi egcineni uzoba right uzobona vele into ekanje iqala kanje kahle sikulama society asifani sihlwahlukene asifani mina le ngiyibonayo ukuthi ngathi angazi ukuthi ngathi kanjani ngoba cause yathi ngiqala ngangibhukuda nabangani bami emfuleni yabo ampizi nje ngiyibonela nje amadoda nje amatani agqoka amajazi amnyama mengacwile emanzini ngiyawabona lamadoda yabo mengiphinda ngithi ngiyacwila ngilibona igazi yabo ngingazi ukuthi sometimes ngibengibhukuda ngazothi futhi ngibhukuda nje egazini kodwa ngibhuda nabangani bami ngiyababona nabo bakhona kodwa ngazothi manje sibhuda egazini kodwa lento ngiyibona ngedwa ngithothi mase ngiphumele ngaphandle ngiyisula ngithi ubona amaqabazi mosophuma emanzini mina ngibona ngazuthi igazi mengiyisula kanje engazuthi isikhumba siyashintsha nje sacobezela sometimes mase ngisesikoleni fike nje ingane ngizenzele imali ngithi aletha la uphethe imali namhlanje athi ngeke ngiphethe u2 ngithi letha la ngokuthi kanje kabili kathathu uphenduka u10 rand ngithi ngihamba u10 kanjalo ngiyenza into ezikanjalo kodwa manje njengoba manje sengikhula manje sengimngaka 25 years old hey sure yo so lama tattoo iyona lento ekutshela ukuthi wafake noma wawuyifakela nje njengoba uthi lama tattoo nayo hambisana naye lesatanism yakho by the way lama tattoo lawa into engikhombayo vele ithi manje sengimele ngiwadwebe sengimele ngiwadwebe yabo manje ke njengoba sengadwebile esekuningi okwenzakalayo kuningi sengazi even into eseyingenzeka ngakusasa manje ukuthi yini engasenzeke kusasa kumina hayi komunye umuntu and futhi ziyayithanda intombi yami lezi zinto lezi and futhi ayinayo akulula ukuthi ihlukane nami ivele ngitshela ithi mina ngisoza ngahlukana nawe kodwa mina ngiyazi wayisho kanje sekuyizona lezi zinto zayicontrol zithatha umqondo wazo uluthile and futhi angikhathali mingenze sex noma ngathiwa ngingalikhipha uketshezi kodwa still futhi angehliki sure so ayikaze yakwenza lento leyo ukuthi ubulala umuntu ke manje ngoba ihlezi kufaka egazini kanje by the way mengilithola igazi thothi mhlambe abo ngingilinganisa njengalabo bafana laba abadlala igeboard lapha nabo mhlambe vela awahuzuke mhlambe aphumele lo gazi encane kodwa mina ngizolibona liphuma liningi yila ngikwazi ukuthi ngilithathe khona noma mhlambe kwenzeka ingozi thizeni
ila ngikwazi khona ufike ngilicollect. Mina ngikwazi ukuthi mhlambe ngizothi ngizogenqa ibhasi mhlambe ngizogenqa imoto ayangikwazi ukwenza lonto. Angikwazi. Sure. Into engikwazi ukuthi kwenzeke ngiyazi ngiyambona umuntu okhile uzolimala. Na kanjani uzolimala. Then ukuthi yawo futhi uyalimala fast ufike ngilicollect igazi ngidlulele futhi. And futhi kunzima ukugcwalisa ke lo mphongolo ke. Ngoba manje egcinini no benefits. Yabo uyasebenza nje ufanele ukuthi uyisigqila. Sho, futhi kuningi ne? Kuningi kakhulu bhuti wami and ngiyafisa umuntu ongangisiza. Ngiyafisa nje umuntu ongangisiza. So italent onalo uthi umusic, imuphi music owenzayo? Hip hop. Yeah. Hip hop into engiyaziyo kakhulu. Mangathi nje shaya ulokhuza lana u8 bars noma 16 bars abantu bakuzwe mhlambe khona ozobona ukuthi uthi ayicha ushaya ngempela umusic. Ngakupha mina. Awushaya. Okay, ithi ngiyaniyeka bathi ngiyahlupheka uthi nginibeke mina ngisoze ngahluleka mangena udrag phakama ushukela ovelile amapatsula engathi bebhemile abanye baphuzile abanye bayaqathakela thina uMampela isonto masedlala othina sisogibela vulela ngiyanivalela ngithi sena sibhampela yes nangempela meshila uMampela buka bayakotela thina sesisitheli yabo hayi ngikubamba. Alright, I think ngibuye kakhulu ngithemba ukuthi khona abantu abazosizwa isitori sakho ukwazi ukuthi usizakala ngoba uzwakala ukuthi izame ukuthi uyigweme ngempela indaba yama drugs. Yeah, ngoba ngempela angifuni ukuyicala angifuni ngempela ngoba ngiyabona ukuthi kwenzakalani. Yeah. Umhlaba wonakele kakhulu manje. Yeah. Angifuni ngoba. Yo. Bagcini manje ukuthatha labantu abakuthathayo la ngeemoto la lamajitha la. Anyway ngigcine kule nyanga nje badiqala. Kwakumhla kababa, umhla ka7. Yeah. Ngathola u300 ke lapho. Yeah. Sho. Then yabo into vele makusuthi ucedile ukuyenza vebona. Ngiyazazi ukuthi angiyona lento futhi ngiyayinyanya kodwa ngenxa ukuthi imali oyifunayo. Yeah. Akaze kwenzeka lapho wagcina usungenayo ishow ukuthi uqhubeke nomuntu wakho noma uqhubeke nabo. Ngeke. Yabo mase ngiphumile lapho. Yeah. Ngeke ngiyafast olwandle. Ngifike ngiyiphose khona ukona kusebusuku. Yeah. Ngifike ngiyiphose. Mhlambe ngasasa ngoba ngiyazi okay le mali ongisebenzile kodwa manje ngiyazi isinyama bo. Ngeke ngiyo ngithi ngiyiphose olwandle. Ngithi mhlambe ngicela amadlozi ami mhlambe ukuthi angigeze wathi kanjalo. Zokuqala ngiphante ngamathina ngiyibeke yona. Phante ngamathina ukuthi ngithola imali eyumjuluko wami engazi ukuthi le ngijulukile kade ngihamba emini yonke. Yeah, bese ngitholile ngihambe ngescript yard ngibuye sengiwaphethe lamasho mhlambe noma amabili noma elilodwa. Fike ngithandaze bese ngiliphose ishumi. Yeah. Ngoba le engisuke ngenze ngayo lezi zinto lezi zobumnyama lezi angeke ngiyongitshethi uzocela idlozi ngayo. Never. Yeah. Never. Kwayilona lengavele likhahlele ngestraight. Manje wena unesasenizimi ngapha uhamba ilokhuza ngapha ubaba lo mhambayo lo wesiwasho leso igeza ngathi. Ngoba ngiyazama bhuti wami ukuthi ngilwisane nayo lento ngoba ngiyayibona ayiniki benefits. Oh, so mawuye ngilo baba usukuzama ukulwa nale. Yeah, ngiyazama ukuthi ngilwe. Yeah. Noma ngazi ukuthi ebusuku kwenzakalani mase sifikile. Kodwa but way manje ngiyabona ukuthi hayi akusafani nje ngakuqala. Noma kuwesi kodwa akusafani ngakuqala uya ngokwehla kancane umthwalo ngoba lento engiziphethe ngiyazibona cha zinamandla zaliswana futhi na. Yeah. Sho. Alright but ngiyabonga kakhulu mfethu asivala. Umuntu wakho manje sezokwazi ukuthi uphanda kanjani. Usezokwazi nangalezi ilwane ngoba uzoyibona le video. Hey. Ngoba uyawudlala bonke izinto ku TikTok lapho yonke into awucabanga ke explanation ukuthi mase ebone le video zomchazela uthini zonke lezi zinto adu uyichaza la. Angazi bhuti wami. Alright. Noma awucabangi. Awufuna ukushesha uxolise kuseyimanje la asale sebona khona la evidweni. Usuqamba ufika kuyena usuxolisile. Awukhulume naye. Engathini umama ngathi ngiyaxolisa mama
into eziningi mina naye sevele iziningi into ezisixabanise kodwa but uya understand ekugcineni. Yeah. Kodwa ngiyathanda ukuthi ngithi kuyena mama ngiyaxolisa. Cela ungixolele la ngiphanta khona na uyazi ngiyafika ngimlethele lokho engimlethela khona ukuthi ajabule. Yeah. Ngikhombisa ukuthi hayi uthando lisakhona ngaphakathi. And futhi ngiyamfila. Ngizocela ukuthi kuleyo ndawo leya angixolele ngisafisa naye ukuthi siqhubeke sithandane sibe right. Sizofike la sifikisana khona angaso fikisana kodwa sinjani. Thank you my brother Sivani. Yeah. Sure.